Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babuze bantu yakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele. Akekho njengaye, akekho fana naye uNkulunkulu ezulwini noNkulunkulu emhlabeni. Siyambonga kakhulu. Ngidlulisa ukubonga kunina nonke ebenisithwele ngomkhuleko nebenifikile kule mvuselelo. Hayi bafikile abantu kule mvuselelo, siyambonga uNkulunkulu. Mafakati abekhona, iwilo ibikhona, uthongathi lukhona, nobani abanye. Ngiyawayeka amabranch aseMpumalanga vele njalo ase-Gauteng amathathu vele bekuyindawo yawo. Bekukhona nenhlazatshe lapho siyakhona kule mpela sonto. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Makukhona-ke ngibashiyayo ngiyacela bangixolele kakhulu. Nama-individuals iFisante Kraal ibikhona from Cape Town. Fisante Kraal branch yase Cape Town ibikhona. Bebekhona abantu bebephumile ngobuningi babo. Siyambonga uNkulunkulu. Lapho la ngibone khona isidingo ukuze singagijimi ngendlela esigijima ngayo mhlambe ngonyaka ozayo. Sizoyiqala lento kade ngiloko ngikhuluma ukuthi kuzofuneka sihlanganisa ama-branch ehholo emahholo. Izindlu zokukhonza sengathi sesizoziziba manje, ngaphandle kwalabo abanenazo izindlu ezinkulu. Sizoziziba manje, sihlanganisa ama-branch ukuze nathi ngoba iminyaka iyahamba singagijimi kakhulu i-weekend in weekend out. Siyagijima nje. Ngiyethemba abantu abaningi bathini basifisela impilo ende. So masifuna ukuthola impilo ende, asihlanganeni bazalwane, sithwalisananeni. Makunkonzo isebranchini ethize ukuthi kufuneka sizame inkonzo ukuzenza ngemigqibelo kakhulu ukuze-ke baphuma abantu beze kulelo hholo la kuhlangenwe khona. Bekumnandi ngendlela emangalisayo, umculo bukhona, bekusho ukuthi hayi mina ngakutshela ukuthi bekuhlangene entabeni laba, bekusentabeni. Kuvele kwase-Richards Bay ngathi enye yenkonzo ezinkulu. Kuculwa kumnandi, kudunyiswa uNkulunkulu. Mhlambe nawe uzwile umculo. Yini bangalokho bekugcwele entabeni. Abebekhona bevakashile nabendawo bebebancane kakhulu, entabeni ibibagqibile. So usathane ubengenamandla phakathi kwethu. Siyambonga uNkulunkulu. Kwangathi nonke uma kungenzeka ake sihambeni bafowethu, sihambeni. Sithi sihamba siye ezwini lenkosi sibe sibuka nendawo. Ake nginike la ama-branch angazi azokwenza njani ukuhamba ngwanika ithiphu. La eRichards Bay ngabanika ithiphu, kodwa ngiyazi uyasebenza noma isebenzi. Sengozwa ngani nani nginika ithiphu efanayo, ngisho ngoba bahambi bayihlalele nje. Bazihlalele nje. Cabanga kusuka abantu abakude kangaka beGoli, abanye bathi ba-drive 5 hours 6 hours. Ukuphi umahluko abantu base-Richards Bay bahambe bayeGoli? Hayi bafowethu, ake nimiseleni ukuhambela uNkulunkulu, kuyasiza lokho. Okay-ke, ake sithi nansi ibranch ifisa ukuhamba ayikwazi ukuhamba. Ngilalisiseni-ke kahle, ningilalelisise. Sizulu sibe sibaleke bakithi. Ngathi unyaka wokuqala umuntu nomuntu ebranchini akakhokhe 8,000. Unyaka wokuqala umuntu nomuntu akakhokhe 8,000. Silikhokha kanjani 1,000 ngonyaka nonyaka na? Umuntu akhiphe, ngenze example, 100 rand njalo ngenyanga. So kuzothi-ke makuphela unyaka uzobe ukhokha 1,200. Akuhambi umuntu. Ubona manje kusekuhle kabi uFebruary lo. So makuFebruary usho ukuthi ukweleta 200 rand. Ukuze ungakusindi shaya nje 150 abambalwa usukhiphile u200. 150 abawu4 usukhokhile u200. Ngomashi nje mawuthi nje 150 wenzeka 4 so up to date. Bese ngo2027 uJesu mayisekho esengakalandla ibandla, sekuyaqalwa-ke. Sekuyabuka ukuthi okay, esikhwameni sinemali engaka. Ake ngilinganise nje mhlambe esikhwameni wonke umuntu ukhokhe 1,000. Ibranch nabantu abawu 30. So sinemali close to
40,000 esikhwameni sebranch ngoba phela kunalo 200 rand ugijima ngaphezulu. So isikhwama esiclose to 40,000 masingafikile ku 40,000. Seyadropha ke imali ngonyaka ka2027. Mhlambe sesithi umuntu emunye akakhiphe nje u50 rand. Only 50 rand every month. Sihamba noma yiluphi uhambo olukhona. Siqasha itekisi lithi 5,000 lihlephula kuloya 40. Kodwa thina isikhwama zesingalambi lokhu sishaya u50 rand nje. Kuvele lo liyahamba ngenyanga elandelayo ithi laba yasiqasha itekisi sishona khona. Sahleshulwa kuphi kuloya 40,000. Kodwa kuhlephuleki ngqo ngoba wonke umuntu ukhiphani u50 rand. So ngamagama ukhipha u50 rand uhamba uhambo olude. Ukhipha u50 rand uhamba uhambo olude ngoba wakhipha ibasic e1200. Neyizwe kodwa lonto. So qalani kulonyaka nikhipha 1,000. Umuntu inyanga nenyanga akhiphe lokho kakhiphayo kodwa uma uphela uDisemba wonke umuntu usekhipha u1200. NgoJanuary sisemkhosini sendisadile ukuthi nikhiphani u50 rand maku 50 rand. Kwabanye nje mabebaningi kakhulu kungakhishwa ngisho u30 rand. Sokuthi ke ngoFebruary maseqala ukuphunywa hayi senikhetha uhambe nilithandayo senihamba nebranch nihlephula kulo 40,000. Kodwa ngoba wonke umuntu ukhipha u50 rand, u50 rand usokhishwa toti kuze kubuye uJesu, isikhwama ngeke silambe. Mabona sike salamba lihlale phansi ikomiti idaba fethu ake sishaye no 60 rand noma 70 rand isikhwama sishayekile sihambe kakhulu kulonyaka. Yakubona ukuthi kulolu uhamba. Ngabatshela ke Richards Bay angibazi noma yakwenza noma bakwenzi kodwa nakho bebengayile egoli. Hayi asidluleke lapho. Ngeke sisho lutho akusona isono kungayi kwenye indawo. Cha hayi akusona isono ningangizwa kabi kodwa ngiyengijabula ukubona abantu bephumile. Kungikhuthazile ukuthi okay kuze nathi singahambi kakhulu. Ake sihlanisa noma ngabe kuthiwa sihamba njalo kodwa nje ubumnandi bokucula. Sicula siyinto eyodwa kungekho abamunyunga amazambane ashisayo ngoba bawazi amaculo. Hey kuyamxosha uSathana. Hey wayazi Ndumise bilapha wena. Kade ngibona istatus sika Shelembe ubani uShelembe lomncane nanti igama lakhe libaleke. Hey uthi bekumnandi okungene kwistatus sika Shelembe nanti igama lakhe liyabaleka akuluthoke angisho uShelembe umfundisi umfowabo lomncane bese egoli naye status sakhe ehlanganisa umculo owufaka siyamangalisa istatus angiyibona sivuleke ngephutha yazi angazi kanjani istatus anginasikhathi sazo kodwa kusho uNkulunkulu mhlambe ufuna ngikhulume lento hayi bekumnandi shonani kuShelembe nabanye nezitatha zabo ubone ukuthi bekumnandi kanjani bekushoda wena nje hayi cha ubushoda mntaka baba ubushoda ngize ngathi kuphume nesinedolo kodwa sengiyabona ukhuluma iphuthu ngoba wena ubungekho wena onesinedolo uphumanga kuphuma abanye kodwa lesi sinedolo esihuwe cabanga kusuka abantu base Cape Town beflyer abantu base Cape Town bendiza imalini bhanoyi ngoba belandela nje befuna uNkulunkulu lapha engakhona hayi ukuthi kusho mina ngiyena uNkulunkulu bafowethu kodwa uyangisebenzisa asikwazi ukuphikisana nalokho kukhulu ukuthobeka ngiyakusho uyangisebenzisa so abantu abalandeli mina kodwa balandela uJesu engimkhonzayo abalandeli mina so ke uzosala ke wena yebo sesayifaka inkonzo ku YouTube zibe live kodwa ngeke kufane noma ukhona yebo siyayifaka inkonzo ku WhatsApp kodwa ngeke kufane noma ukhona ngoba ngeke ukujike wedwa endlini ucule wedwa endlini ungenabo laba bebecula ngeke ayike angidlule lapho sibonge kakhulu befundisi baseGoli nabazalwane baseGoli abasamukele kahle sibonge nobaba uJalo ovula indawo lapha kwakhe balala abazalwane ngendlela emangalisa bafowethu khona abantu abazakhela imqhele siyomangala mase sifike ezulwini bethi abantu hawu besithi uthola umqhele omkhulu babonsibani awubheka usibani bani utholile ngishilo kule yankonzo ngathi khona abantu abashaya umsebenzi kaNkulunkulu befihlakele kuNkulunkulu basemqoko nina nibona lokumbamtsibande phambili kanti khona abenza ubabuntsibande ame phambili ilabo abawuthola imqhele emkhulu siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngithi angidlulise nokubonga kulabo abanikelayo uNkulunkulu anibusise bafowethu liyahamba ivangeli ngenxa yenu
ziyakhiwa izindlu, kuyenziwa konke okufanele kwenziwe. Ngiyathandaza uNkulunkulu angilawula angitshela ukuthi yenza lokhu. uNkulunkulu anibusise nonke nixhasa umsebenzi kaNkulunkulu. Ngethemba nozwile umkhuleko wami wasekuseni ubukuthi Deuteronomy 28 verse 1 kuya ku 14, not actually ekuseni nje. Ngisaxakekile ke nokho ama messages enu ngizowenza ngokuvuma kwenkosi. Ngicabanga ukuthi angizulala namhlanje, ngizowaphusha. Ngibambekile, ngisahlezi nenkosi silungiselela inkonzo zasenhlazatshe. Ngisemkhulekweni silungisela inkonzo zasenhlazatshe ngoba ngixakeke kakhulu bazalwane. Inkonzo ezu3 okufanele inkosi ngambulele zona. Mangiphuma lapho ngolesine ngokudinwa inkosi kufanele siye eGreytown. Ngethemba nizwile ukukhulu ukudabuka. Umama umfundisi uZondi ophethe ibranch yaseGreytown uhanjelwe indodakazi yakhe. Thina ke njengamaZulu asicaluli nokho ke to be specific ingane kadadewabo ekhuliswa uyena. Kodwa nje thina ngesizulu sivele sithi ingane yakhe umuntu. Umama uZondi waseGreytown ingane abeyikhulisa kadadewabo isishiyile emhlabeni, ibisemqoka ebranchini ngendlela emangalisayo, icula isekela umsebenzi kaNkulunkulu. So ke lihambile ke iqhawe bafowethu. Akakezwakali kahle hle ukuthi umngcwabo unini, kodwa ngolesine ngokudinwa inkosi sizoya nomama ngoba ngempela sonto sizobabiko. So ke basazoxoxisana nomndeni, ngenzeka umngcwabo ube ngolesine, ngenzeka umngcwabo ube ngeweekend. Kodwa ngoba mina ngeweekend ngisenhlazatshe, kodwa kufanele siyovela uma umfundisi eshonelwe. Akusho ukuthi ngovela kubo bonke abazalwane ibandla selilikhulu ngendlela emangalisayo. Ngiyaxolisa kakhulu, kodwa kufanele ke ngivele lapha kwababa uZondi sihambe nomama. Manje kumsebenzi umningi ngendlela emangalisayo. Ngikade ningathumeli ngeweekend, maningi manje ama messages, kodwa kukho engizokwenza ngoba ngisahlezi nenkosi. Mhlambe nakusasa ngizobe ngihlezi nenkosi, so yikho ngithi angizulala ama messages enu ufuna ngiwaphushe ebusuku lawa aphushekayo. Ngiphinde futhi ngihlale nenkosi zize ziphelele inkonzo ezintathu zasenhlazatshe. Yazi ku 13 minutes 12 minutes 30 seconds lokhu ngibhizi ngikhuluma lento. Ayike nokho sizoyizwini lenkosi kushuthi uma leqala ibalide lizobalide. Siyambonga uNkulunkulu. Bengithi anginibeke nje isithombeni ukuthi mawungasheshi ukuphendulwa wazi ukuthi engibhizi, ngihlezi nenkosi uJesu silungisa inkonzo. Iyangitshela ukuthi ngizoshumayela ngithini ngenzeni kweyokuqala. Masiqede yokuqala singena kwesibili, masiqede yesibili singena kuyangesonto. So ke ngizimisela ukuthi angizulala ngiphusha ama messages enu onke namhlanje azophusheka ke. Angazi ngilale la ngilala khona sengikhathele. Ngiyasebenza bafowethu. Ngibonga ukuthi ngisebenzela izulu. Uqhele wami ngothole ekhaya ezulwini. Hayike asithandazeke singene ezwini lenkosi. uJesu Kristu inkosi. Bonke abafikile eGauteng, angikwazi ukunibala nonke nginiqede, siyabonga ukuthi benikhona. Sinalabo esiyanabo enhlazatshe, uNkulunkulu abagcina balilondoloze ngendlela emangalisayo. Siyathandaza uNkulunkulu esibekile lwafika usuku engakalanda uJesu ibandla, sohlangana enhlazatshe. Niphileke, uNkulunkulu anigcine. uJesu Kristu uyinkosi. Masithandaze. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Sikubonga ke Nkosi ngakho konke osenzele khona ngempela sonto, nakho konke osenzele khona kuze kube manje. Yiba nathi ke kule nkonzo ngomoya wakho ingcwele. Uyibusise, sikhule kumoya, sifunde lokho kufanele sikufunde. Sinikela kuwena ke Nkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Enye into kufanele ngidizelele engikhulumile. Sithe akekho umzalwane kufanele ame ashumayele noma acule ekhwayeni noma aphathe uhlelo engavumile izono zakhe wabhabhadiswa.
lenzekile lelo phutha kwaqhutsheka kodwa uNkulunkulu uyasivimba manje kufanele kuphele. So ke bonke abantu abazaziyo ukuthi baphatha uhlelo abavumile izono noma babhabhadisiwe kufanele bangithinte. Kufanele bangithinte ngoba kunohlelo esizolusho nje maduze ukuthi sizoqhubeka kanje. Ungabi ikuthwani elisuka mva likholwa izagile. Ungabi-ke elisuka muva ukholwa izagile ngoba uzofisa ukujampa wenza izinto kanti uyekile ukwenza izinto ngesikhathi sokwenza izinto. So bonke-ke uhlelo lwabo solukumina sengibanikezile ngegunya engilinikeziwe bazoqhubeka bacule, baqhubeke baphathe uhlelo, baqhubeke nokushumayela ngoba sebekhulume nami udaba lwabo lokumina. Njengamanje ngihlela ama-dates abo, ngihlela zonke izinto zabo ukuthi zilungiswe. Wena-ke ongashongo lutho, awushongo lutho-ke, akukho esingakusho. Ngiyambonga kuNkulunkulu bengifuna ukugcizelela lokho. Bese ngigcizelela lokho, ukufakaza akungeni la. Uma usukuma uzofakaza ngezinto ozenzelwe uNkulunkulu, akudingi ukuthi uzube umuntu ovuma izono. Akudingi ukuthi uzobe umuntu obhabhadisiwe. Ukufakaza ngoJesu ukuthi ukwenzeleni. Kodwa qaphela ungahlali nobufakazi bakho nezinto akwenzela zona kodwa ungavumeli izono, ungabhabhadisiwe ngoba ngeke ungene ezulwini. Fakaza ngoJesu, akunambandela kodwa wazi ngeke ungene ezulwini. So kuhle nje nawe uzilungiselele. Wena-ke uzobamba nje iqueue ya wonke umuntu oyibambayo wena ufakaza. So ngamagama ubufakazi abuthinteki la. Wasukuma ufakaze nezono zakho uma uzositshela uNkulunkulu ukwenzeleni. Kodwa ngifuna ukuthi ukwazi ukuthi ufakazi ufaka abantu ezulwini ukuthi uNkulunkulu kwenzele okuhle bajabule kodwa wena uye ezulwini. Utshela abantu ukuthi uNkulunkulu kwenzeleni okuhle ngoba ubhabhadisiwe awuye ezulwini. Hayi ngizolibeka nje lelo licace. Kodwa ubufakazi siyabufuna ngoba busiza abanye abantu. Awushumayela ukhuluma ngawe. Khona kaba ne-tendency ukuthi umuntu mayefakaza akhulume ngaye siyaxolisa. Njalo ashumayele ebufakazini siyaxolisa. Khuluma ngawe ukuthi uNkulunkulu kwenzeleni. Yilokho kuphela esikufunayo. Akunambandela-ke lokho. Kodwa kunombandela ukucula ekhwayeni, uphatha uhlelo, ukuba kwi-worship team nokushumayela. Siyaxolisa kakhulu. Siyambonga kuNkulunkulu, uNkulunkulu abe nawe, uNkulunkulu akugcine, uNkulunkulu akubiyele. Asingene-ke ezwini lenkosi seku-18 minutes. Cha beziningi indaba namhlanje. Ihubo chapter 15 sofunda uverse 1 siye kuverse 5. Engqondweni yakho zitshela ukuthi masiqalayo-ke manje. Mhlambe simasithatha u-15 minutes wethu. Isimo songo kaNkulunkulu. Jehova ngubani ohlala etendeni lakho na? Ngubani oyokwakha entabeni yakhe engcwele na? Yilowo ohamba ngobuqotho nowenza ukulunga, okhuluma iqiniso enhlizweni yakhe. 3 Ongahlebi ngolimi lwakhe, ongamoni umngani wakhe, nongamhlazi umakhelwane wakhe. 4 Obuka onengekayo ngokuzamenyanya kepha ebazisa abamesaba uNkulunkulu, ofunga ngokuza kumlimaza nokho angalaphula izwi lakhe. Ungatsheleki imuntu imali yakho ukuba izale, nongamukeli umvuzo bribe ngongenacala, owenza lokho akayukuzanyazanyiswa naphakade. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu kakhulu. Sisukela-ke saya kuDeuteronomy chapter 7. Safunda uverse 25 kuya ku-26 ngoba sikhuluma ngeinengiso, abantu abayizinengiso athe uverse 4 obuka onengekayo ngokuza kumenyanya kepha engalaphula izwi lakhe. Uthi-ke uDeuteronomy chapter 7 siqala kuverse 25, izithombe ezibaziweyo zawo uNkulunkulu bazo niyakuzishisa ngomlilo. Awuyukufisa isiliva noma igolide elikuzo. Ungazithatheli lona, funa ucushwe ngalo. Ngokuba kuyisinengiso kuJehova uNkulunkulu wakho. Sichaze kakhulu ngabantu abacushwayo becushwa uSathane. Verse 26, awukungenisa sinengiso endlini yakho ube yinto esiqalekiso njengaso. Mawungenisa nje into esinengiso endlini yakho
wena uqobo uba isiqalekiso njengaleso sinengiso. Uyakusenyanya nokusenyanya leso sinengiso unengwe nokunengwa yiso ukuba kuyinto eqalekisiweyo. Sibeke ngolesihlanu sesigudluka lapho siyobheka uJoshua chapter 7, uAkhane owathatha isinengiso wagcina isiqalekiso. Akhane wakhandwa ngamatshe. Esifunda kuyo ukuthi ukuvuma isono kuwukwenzani. Mawubheka uverse 19 and 20. Uthi uJoshua kuAkhane, ndodana yami, ake umnike uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli inkazimulo. Uvume kuye ungitshela okwenzileyo ungangifihleli. So mawuvuma izono unika uNkulunkulu inkazimulo. Mawuvuma isono utshela uNkulunkulu. Mawuvuma isono, okay, uvuma kuNkulunkulu. Ake silicishe igama lokutshela. Mawuvuma isono uvuma kuNkulunkulu, kodwa utshela uJoshua okwenzileyo. uJoshua ubani ke? Ilobaba uNtsibando okhuluma naye manje. Utshela ubaba uNtsibando okwenzileyo. Ngesikhathi utshela yena kodwa usukunika uNkulunkulu inkazimulo, uvuma isono sakho kuNkulunkulu. Awusivumi ubaba uNtsibando. Ubaba uNtsibando uyamtshela, awuvumi kuyena, uvuma kuNkulunkulu. I-procedure nje ukuvuma isono yileyo. Awuvumi kumuntu, kodwa utshela umuntu. Ngokutshela kwakho umuntu ogcotshwe uNkulunkulu emgcobela umsebenzi wokuvumisa izono, uvuma kuNkulunkulu, unika uNkulunkulu inkazimulo. Exactly the same way, ngesikhathi unika uNkulunkulu inkazimulo, uSathane uyamhlaza nezinto akakwenzise zona. Uyasho ukuthi uSathane ungenzise 1, 2 no 3, uyamhlaza ngesikhathi uvuma kuNkulunkulu. Ngoba ngesikhathi wenza isono, wawunika uSathane udumo, uhlaza uNkulunkulu. Mawenza isono nje unika uNkulunkulu unika uSathane udumo, kodwa uhlaza uNkulunkulu mawenza isono. So mawusuzivuma isono kuNkulunkulu, utshela ubaba uNtsibande noma ubanike ovuma kuye okhuluma naye odotshela uNkulunkulu omsebenzi, uyamtshela kodwa uvuma kuNkulunkulu futhi unika uNkulunkulu inkazimulo. Uthi ke uAkhane ke kuverse 20, uAkhane wamphendula uJoshua wathi, kuyiqiniso ngonile kuJehova uNkulunkulu kaIsrayeli ngenza ukuthi nokuthi. So uma wona kuJehova uNkulunkulu kaIsrayeli, kuba okwesibili ukona kumuntu uma kuukuthi kunomuntu owone naye ufanele ubuyisane naye. So kube sithi asicaciseke leyo nto. Sakhuluma ke ngoAkhane, uthe sesivumile isono sakhe, wakhandwa ngamatshe. Amatshe kuthiwa isekhona inqoba namanje. Why uAkhane akhandwa ngamatshe na? Ngoba uJesu engakafiki, ukuvunywa kwezono kwakwenziwe altare ngokuchitha igazi. Yena wazivuma ngomlomo. So ukuvuma ngomlomo ngaleso sikhathi kwakungasebenzi. Kodwa namhlanje uvuma ngomlomo, Roma 10 verse 9, kube ngokusindiswa. Ukholwa ngenhliziyo kube ngokulunga. Ilona vangeli engiliphethe. Kodwa lokhu uJoshua kuchaza ukuthi ukuvuma isono kuukwenzani. Kodwa uma usuzivumile uyathethelelwa inkosi uJesu. Hayike bengichaza ukuthi ke sikhulume kakhulu ngoAkhane. Masibheka ke iZaga chapter 11. Sisakhuluma ngezinto ezisinengiso. Verse 1, isilinganiso esikhohlisayo sisinengiso kuJehova. Kepha isisindo esiyiso siyintokozo yakhe. Isilinganiso esikhohlisayo sisiningi. Yini isilinganiso esikhohlisayo? Sike sakhuluma ngesonto edlule. Sathi ungena ebhusha uthi ngifuna inyama ka100 bese iqala lo muntu inyama ka100 aqeda akhipha ithikithi lika100, abese isika afake enye ngaphezulu, abese kuvezela ukuthi inyama nje sekufakela inyama ka200, ukuthi sekufanele kumbone ngo50 wena, kodwa uhambe yokhokha 100 inyama ka100. Yayibona lonto? Isilinganiso esikhohlisayo sisinengiso kuJehova. Nenza isilinganiso esikhohlisayo, nawe ukhohlisa umqashi kanti niyantshontsha.
Abanye basebenze enkampanini la berefundwa khona ngemileage ngamakhilomitha, aqamba amanga umuntu athi uye endaweni ethize kanti akazange ngaye ngesikhathi esebhalile ukubhuka. Amanga lawo isilinganiso esingeyiso sisinengiso kuJehova. Omunye athi ngihamba uhambo umthetho lu-20 kilometers abhale yena u-60, alidablisha abhale u-60, athi uyazi ukuthi abazuchecka lapho, bamkhokhela i-traveling yakhe kanti isilinganiso esikhohlisayo. Ngakho isinengiso kuJehova, uyidle leyo mali, isinengiso kuJehova. Ziningi izinto esingazibala ezizilinganiso ezikhohlisayo, uNkulunkulu akazifuni. Uthola ithenda bese kuthiwa yenza i-quotation, uyi-inflate, uyenza ibe nkulu ngoba ufuna imali eningi. Isilinganiso esikhohlisayo leso. Noma bakuyona ithenda, noma ngabe yini-ke nje okufanele ukuthi uchaje umuntu, umchaje kweqe. Ake ngilinganise ngento engehlakele, ngicabanga ukuthi bekuJanuary, angisakhumbuli. Ngenxa yokuvikela ivangeli ngakhokha, kodwa ngase ngiyabatshela. Kunendawo esithengile ukuze sakhe izindlu zabazalwane zokulala noma kwakhiwa indlu yesonto. Kusazocaca ukuthi sizokwakhana. So kuleyo ndawo ethengiwe ibinehlathi nakho konke. Ngakhuluma ke nabantu betruck. Umuntu wetruck udriver watshela iboss. Iboss ke yafuna iTLB. Bathe sebeqedile bangichaja ke bengakasebenzi bathi kuzoba u27,000. Ngivume. Ngithi sengiqeda ukuvuma uNkulunkulu angambulela. Athi wrong lo 27,000. Ubalinde baqede bese ubabuza ukuthi ama-load etruck mangaki. iTLB ihlala izinsuku ezingaki. Ngoba iTLB i-charge between 750 to 1,000 rand an hour. Then emva kwalokho itruck nayo ayinayo imali eningi yokuthutha leyo rubble yoyilahla. Ayinanga impela ngoba udriver ngimjwayele bese ngimbuza sebeqedra ngikho ku27,500 ngoba bangichajile phela. Sifike ngivikele ivangeli kungathiwa lo mfundisi akafuna ukukhokha. Into engiyazi ukuthi uNkulunkulu uzoyenza ibe amalahle kulo muntu le mali futhi uzoyibuyisa mayithanda noma engasayibuyiseli ekubandleni kodwa ngeke aphumelele, uzolandelwa iziqalekiso ngoba urobha uNkulunkulu. Angikho ke lapha ngidlule. Driver nithutha amalodi amangakathi ngithathe 3 nje kuphela. Yebo. Roughly malini iload na? Iload is 1,000 rand, so kusho ukuthi 3,000. iTLB ihlala isikhathi esingakanani? About 8 hours. So maye 8 hours iTLB mawuthi yadula 1,000, kusho ukuthi 8,000 rand lo. 8,000 rand plus 3 loads, that is 11,000. Ngicharge mina 27,000. Yadablishwa le mali. 11,000 waphindwa kwabili kwaze kweva. Abakwenzi king. Bakwenza kumnikazi wemali lo ongibele. Sikhuluma nganekela isilinganiso esikhohlisayo. Yabona benza isilinganiso esikhohlisayo. So lokho kwenzeke ukuthi bethi sebehluphekile befuna umsebenzi ngoba bathutha amatshe okwakha benze isihlabathi nako ngathi ngiyanishiya madoda ngoba ningirobhile futhi anirobhanga mina nirobha uNkulunkulu. Bakhala ngathi ngeke ngisanisiza, sibaningi abanye abantu abangebona ogombela kwesawo. Isilinganiso esikhohlisayo sisinengiso kuNkulunkulu. Ngibuza wena ukaze niyenze into ecishe ifane nale. Urobha umuntu. Mhlawumbe uzokwadayisa imoto yakho. Waye garage, ngizokwenza example bafathi garage sethatha ngo50,000. Wakhala wena ubona umncane wayidayisela abantu na imoto 70,000 cash. Bayithatha abantu ngokungazi ivelu kanti siwu50. Isilinganiso esikhohlisayo wagebenga umuntu uzokhokha wena. Hayi uzokhokha wena. Uzoqala kulomhlaba ukhokha uhlupheke. Ngeke icebise le mali. Usugcina esihogweni emlilweni. Khumbula ke buka impilo yakho ayikho into ayidayisa way overprice na. Isilinganiso esikhohlisayo sisinengiso kuJehova.
yini wakwayenza wakhohlisa ngayo. Singibala izinto eziningi, ngabala benza i-traveling, ngabala benza lokho nalokho ilinganiso ezikhohlisayo. Waya kudokotela ungaguli, wakuchecka wathi ngenzela incwadi udokotela, ngifuna ukuya emsebenzini, ngifuna ukwenza 1 2 no 3, nabhala incwadi yayisilinganiso esikhohlisayo. Kwashiwa isifo uthi unaso ungenaso. Mawusuqala usugula ngempela uyakhala, siyakuthandazela usindi, kanti wena wazifisela ukugula. Isilinganiso esikhohlisayo. Hayike, isilinganiso esikhohlisayo sisinengiso kuJehova, kepha isisindo esiyiso siyintokozo kuyena. Khuluma iqiniso kukho konke. Thatha ipeni lakho, bhale phansi, bhuka usuku, uma ungakabhuki usuku lovuma izono, ngoba usuyizwile nawe zakhe izono, wabona nawe usukwenzile. Mina ngiyakutshela, ngiqinisile ngithi ngeke ungene ezulwini ungazivumeli izono zakho. Hayike, ngicabanga ukuthi sikhokhekile isikhathi esikhulume ngaso kakhulu, njengamanje u-31 minutes nama-second aweqile ngale. Ngicela sikhuleke sisondele kuNkulunkulu. Uyazazi izinto ozenzile eziyisilinganiso. Mhlawumbe usebenze esibhedlela wadayisa imithi, mhlawumbe usebenzile esibhedlela wathathela abangani bakhe imithi lekuthiwa i-TTO, treatment taken home. Hawu baba uNsibanda, uzazi kanjani into zamanesi? Kunjalo bathi ngiya-TTO. Treatment taken home. Wa-TTO wena, wa-TTOela bani? Umakhelwana wakho othe uyagula noma ingane yakhe nomkhuhlane okungiphathele phela, umphathele. Usazophendula phambi kaNkulunkulu. Siyaya bekukusiza ukuvuma izono zakho, kukusiza uhambe ubuyisana nomakhelwane, uhambe ubuyisana nabantu bantshontshele izinto. Abanye bantshontshe i-stationery, othisha banikeze omakhelwane, ney'ngane zakhayikazi isikhokhela i-stationery. Uyakhala uma ingane ingasayitholi i-NSFAS, kanti awuyitholi i-NSFAS ngoba wantshontsha i-stationery ingane ingakafiki esigabeni se-NSFAS. Zihlole mzalwane, ubone ukuthi uphila kanjani, ubone ukuthi umiphi, kuzisiza usesemhlabeni, ngoba ngale kwethuna akusekho ukuphenduka. uJesu Kristu inkosi. Baba uNsibanda uthi asiguqe sithandaze. Siyambonga uNkulunkulu wethu. Baba ongcwele, baba olungileyo, sikhulumile phakathi kwethu ngomoya wakho ingcwele. Siyabonga, siyahlonipha. Akisinayo umunye uNkulunkulu osithanda ngalendlela, ositshela izinto esizenzile njengoba sizenzile. Siyabonga Nkosi, sisize sivume izono zethu, sibhuke uma singabhukile, sikwenze okufanele sikwenze ngoba siphambi kobuso bakho. uNkulunkulu okhona ezindaweni zonke, uNkulunkulu onesikhwele, uNkulunkulu onesihawu, awusiphathi njengokona kwethu. Thatha udumo nangalesi sikhathi, ubusise kube yilona loyo lalele, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ayike siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele baba uNsibanda, uyavalelisa. Nginithanda nonke emakhaya. uJesu Kristu inkosi.